Asigoduke bakithi. Asigoduke. Hallelujah. Kunomhlabeleli angazi noma ningangisiza nakuona bafowethu. Ngiyasengicele kaningi kokugcina ngicela manje. Hallelujah. Uyongisiza nasekufeni angingenise ekhaya la. Awu, yabona ke lo mhlabeleli ungikhumbuza izalukwazi zangakithi. Ezazithi mase ziqeda ziwusho zishaka lo amsilo lapha egcineni. Uyongisiza nasekufeni angingenise ekhaya. Uyongisiza
Uyongisiza, uyongisiza. I tell Musa, bless you all. Be blessed in the wonderful name of Jesus Christ. Kosi, isathela umusa kini nonke. Amen.